Bukelo wami ngiyanibingelela nonke emakhaya eindaweni zonke. Nasi isimemezelo esiphuthuma kakhulu. Bantu basempangeni. Pangeni namaphethelo ngibiza abantu lapha empangeni, ngibiza abantu eThekwini. Ngiyababiza empangeni ngizoba nenkonzo bantu basempangeni umprofeti wabantu usefikile. Ngizoba nenkonzo yenhlambuluko. Ngizohlamula abantu ngiphinde ngihlambulule nani igceke ekhaya. Wena ozobe uze kule nkonzo, umprofeti uze nenye inkonzo yokuhlambulula ikhaya. Aphinda ahlambule wena ozobe ukhona. Khona izinto ezaboshwa ungakazalwa kwaphehlwa amanzi amnyama. Ngizobe ngiphethe insebenzo enamandla lapho empangeni enginilungisele zona. Ngizobe ngiphethe insebenzo enamandla lapha empangeni. Ngifuna wena ozohlambulula igceke. Lakho kuboshiwe. Kunezinto ezigijimayo ekhaya. Ene wena ufaka ama CV awuphuphi. Ulala ubuthongo bokufa. Awuboniswa. Noma uphupha but uyakhohlwa. Ngifuna abantu, umprofeti wabantu lo ophiwe isiphiwo Dr X. Ngifuna abantu basempangeni baphume zonke indawo komtubatuba inkonzo yokuhlanjululwa kwegceke nokuhlanjululwa komuntu. Ngifuna uphuphe kuzinhlanhla. Ngifuna uthole imali. Ngifuna ukuphakamisa. Ngomhla ka2 February and 3 umprofeti uzotheleka ngomhla ka2 ubusuku bonke ngomhla ka2 ubusuku bonke kuyobe kulesihlanu ngolesihlanu ubusuku bonke. Ngifuna wena ozobe ukhona ngiphathele wena othi ufuna kuhlanjululwe igceke la kwakho nawu uqobo. Ngizohlambulula izidalwa wonke umuntu ozobe khona ngicela aphathe imbewu ka400 wena ozobe ukhona ngiphathele imbewu yokuhlambulula wonke umuntu ozobe khona akaphathe imbewu ka400 yokuhlambulula igceke nawu uqobo lwakho ngizokugeza ngikuhlambulule. Ngifuna ubona izinto engabonwa ngabantu kuvuleke amaphupho. Umprofeti usefikile lapho empangeni ngifuna ungiphathele 400 rand. Ngizoba nenkonzo ngizobe ngihlambula abantu khona amanzi engiwalungisa special. Khona iswasho engisilungisa special ngiphathele imbewu eceleni ka400 rand ubusuku bonke nangomgqibelo futhi. 1-on-1 ukubona umprofeti 500 rand. 1-on-1 nofuna kodwa ngifuna ungiphathele u400 rand eceleni wena ozobe khona ngizohlambulula ngikuhlambulule uyisangoma awuboni uthwasile izinto zakhe azilungi indumbi khona kodwa awuboni inkonzo yenhlambuluko inkonzo yokuhlanjululwa kwabantu. Ngifuna umfundisi ngifuna ubishop bayeza obishop la bayeza nabo amajazi ngibahla khona abantu abanamabandla njengamanje abathi umprofeti siyabonga seza kuwe baba into zethu zavuleka amasonto wethu aphakeme. Njoba ubona kugcwele omakhosi izangoma abaprofeti bakithi baseAfrika la bakhona khona la bafika abanye bengasebenzi njoba ubona enqabeni angiphinde futhi imbukelo wami ngaphandle komsamo igceke ngeke kulunge lutho ngaphandle kokuthi kukhanya umsamo wakho kugezwe wona ngizobe ngihlambulula igceke ngiligeza nawe qobo lwakho ngikugeza ene ngifuna abagulayo futhi abanenkinga imimoya otokolosho. Ngifuna abantu abathi thina sahamba sawuthwasa ngomhla ka2 and 3 ngoqala ntambama ngolesihlanu iyongena inkonzo ntambama ngo7 ingena ubusuku bonke ubusuku ngizobe ngiphethe inkonzo lapho empangeni Imbizo Hall 2 February and 3 Imbizo Hall edrobheni phakathi. Bantu basempangeni pangeni abaphuma abantu eThekwini wena ozobe ukhona phatha ingubo yokulala sobe sikhona ubusuku bonke uzofikela la sobe sikhona uhlala ubusuku bonke until
uLesihlanu kube umgqibelo sobe silele khona pangeni watheleka iTsunami watheleka umprofeti wabantu okhanyisa abantu akhanyisa imsamo khona abantu abagibela imoto njengamanje khona abantu engibathathe ngabasaphesheya ngifuna uphatha iCV ngifuna uphatha umquba wasekhaya ngifuna uphatha umhlabathi wasekhaya kunezinto egijima kwakha ulala ebusuku aniphuphi ngizoyivula mina ngizokuvula usethelekile uDr X lapho empangeni abaphela abantu lapha empangeni imbizo hall uzobona zojika izinto uzawucula nawe uthi sajika izinto thula wena ukhalelani thula mntana wena ukhalelani thula mntana wena ukhale zojika izinto mase kufika uDr X kuphenduka izinto phenduka abathakathi ngibakhahlela ngibashonisele kuphenduka on next door ngibabhekisele ababheke eceleni zojika izinto mhla ka2 and 3 la impilo iyahanjelwa njoba izinto zake zingakhanyi ingane zakhe ayisebenzi awunamali awunamfazi uyasebenza uhamba omashonisa akwakheki bayahamba bathi la ngaphandle ngoba nilala nje khona abantu abagijima koSwaziland bahambela igceke lakini khona abantu abagijima koZimbabwe bagijima Malawi balanda izinto ezocindezela umuzi wakini stand up sukuma sizokwakha ingane zakhe ayisebenza ifundile itifiketi ayiphumeleli come Dr X lo prophet wabantu every Thursday njalo ngoLesine umgqibelo isonto one on one awukwazi ukuthi ungabuswa abantu ungazange ubusiswe wena awukwazi ukuthi uzonikeza abantu imoto wena awunamoto ngihlezi la uNkulunkulu uyangibusisa ngizonikeza abantu isibusiso baningi abantu uzobona kwenzakala imangaliso uma uNkulunkulu ethandile ngiyakuprofeta uma idlozi lakho makubheda idlozi makubheda ithonga amathonga kini kunabantu abathwebula lapha emathuneni kunabantu abaganga nathi ngcwabile kanti angcwabanga zajika izinto thula wena ukhalelani thula mntana wena ukhalelani thula mntana wena ukhalela zajika izinto thula mntana wena ukhalelani thula mntana wena ukhale ungabusakhala woza la niyekele ngithi unyaka omusha kini nonke maQhawe uNkulunkulu anibusise nonke abantu bajabule babuye nganene kakhulu amanzi anempondo abantu abayekela ukujabula bajabule kabi jabula usigade isikhathi sibi isikhathi esiphila kuso njengamanje bantwana besikole uNkulunkulu anibusise nonke nabaphumelele nongazange aphumelele ithuba lisasekhona ngiyanthanda abafuna iwasho zikhona iwasho sizokuphosela fona njengamanje nanka amafoni ukuthi useCape Town Swaziland zonke indawo South Africa siyakuphosela iwasho KwaZulu Natal Eastern Cape zonke indawo fona njengamanje uthola iwasho zomprofeti ngiyabonga God bless you uNkulunkulu akukhanyisele akubusise bye bye khona inkinga ezibambe abantu abaningi Some people are in a dilemma right now. inkinga ezizinhlupheko Problems concerning suffering. ngenxa ukuthi inkinga zaba khona ungakazalwa The problems were there before you were given birth. inkinga abanye abanazo phakathi kwenu Some of you, akuzona ezabo they're not theirs. ezasemndenini They belong to their families where they come from. omkhulu bakho Their predecessors, obaba bakho their forefathers. khona abantu abangaphumeleli empilweni Some people don't get breakthroughs in life. abanye sebeprofethiwe bakutshela Some ngisho have iID been prognosticated even in number kamazisi. ngoba niyathanda phela You ukuprofetha like to be predicted. Yeah. nithanda ukuprofetha wazalwa 19 bani Prophecies, this is your date of birth. ubani igama lakho This is your name. but awusizakali No assistance at the end of the ukhipha day. imali You awusizakali just squander the money, yet no assistance at the end of the day.
Mina ke ngizosiza abantu abaningi namhlanje Come phakathi to kwenu. help a lot of people today. Uzawuxola ke ngento eyodwa ke. Sorry for one thing. Olwami ke ubizo My calling, njoba ngila as I'm in your presence, angimile ngencwadi ethile. not here because of the certain theology book, Angimile ngeBhayibheli. not here because of the Bible school. Ngihlupheke kakhulu I suffered a lot. ngingenandawo Didn't yokuhlala. have a place to stay, Ngihambe ngihlala. wandering. Ngibuya I emgwaqeni. come from the street corners. Ngibuya I eshelter. come from Umpemeni. Ngiyakwazi I ukulahlwa know to be zihlobo. rejected by the relatives, Ngiyakwazi ukulahlwa to abangani. be rejected by the friends. Ngiyakwazi ukuba neunderwear eyodwa. Okwangaphansi okukodwa. Ngiyakwazi ukulala I ngingadlile. know to sleep empty stomach. Ngiyakwazi ukulala I phansi. know to sleep on the floor. Ngidliwe zimbungu. Eaten by the bugs. Uma ngime la, If I'm in your presence, lento engimelela whatever I'm standing here, I angifundiswanga. did not get taught about it. Yingakho ngisiza That is abantu. why I'm helping people. Ngibuye eThekwini nje I kade come ngisiza from abantu. Durban, there I was Ngibuye assisting eSkhodi people. bengisiza I come abantu. there, Njengoba I'm namhlanje helping ngizosiza people. wena I come namhlanje. to help you today. Ngoba ngiyakubona izinto I know zimnyama. your matters are very dark. Nomuzi wakini Your uyafa. homestead is getting destroyed. Kodwa ukhona. Yet you are present here. Uyazibuza ukuthi konakelephi. Oh, what went wrong? What transpired? Mina ke ngisebenza ngani ubizo. I worked through e-calling. Ngisebenza I ngobizo. worked through the calling. Hayi ubizo Not the eleBhayibheli. calling of theology. Nizongixolela mhlawumbe ngenzeka ukuthi iBhayibheli ngingalifuni. May not open the scripture. Ngoba nina into Because eniyaziyo. what you know, uNkulunkulu nimfundiswe you are eBhayibhelini taught by the theology people encwadini. from the books called Nazi Bible. ukuthi uNkulunkulu That is how ukuze umazi kumele to uvule know God, incwadi. we should open the certain scripture. Abantu abaningi phakathi kwenu. Most of the people among you, Inqwaba yabantu la. most of you, AmaBhayibheli banawo kodwa But we babulawa have indlala. Bibles, yet they are starving. Banazi incwadi kodwa Yet they bayalamba. are starving. Bafunda AmaBhayibheli kodwa They banalutho. are in a state of indignity. La mina ngikhuluma iqiniso linjalo la. Speak the truth as it is here. Angizodlala la. Come to play games. Ngizela ukuzothatha abantu ngibaphakamise and la. elevate them. Ngoba nami ngoba Me ngibona. also, as you can see, the prophet. Mina lento yami izokuphakamisa. This thing will elevate you. Ngoba nami I iyangiphakamisa. also got elevated. Uma ngimi la, When I'm in a presence, ngizwe kahle. listen to the prophet. Ngibuya la. I come from bottom. Ngibuya I come enhluphekweni. from suffering. Ngiyakwazi I ukukhala. know to be crying. I Ngiyakwazi know to ukulamba. be complaining and starving. Ngiyakwazi I ukuthukwa. know to be insulted Kodwa njengamanje at the moment ukuma kwami la for being in your presence. kwashabalala lokho. So that thing is finished. Ngoba ngimi lapha ngilambile. I'm not starving. I'm not Awusodinga suffering. lutho I'm futhi. not in the state of indignity. Kodwa ngizosiza I come wena. to assist you. Kule nkinga yakho. The problem of yours. Osuhamba uhamba ungena uphuma. From pillar to Ngizosiza kulabo mashonisa obahambayo. Ngizosiza kulezi inkweletu. The credit of yours. Ngizokusiza I come to help you. ngoba umuzi wakini Your uyafa. home is getting destroyed. Kodwa ukhona. Yet you are present. Waqala nini ukusebenza? You worked long time ago. Awunalutho. You're in a state of indignity. Awunamfazi. You don't have no wife. Namanje usasebenza. And are still working. Ngifuna ukuthi uzwe kahle. Please listen careful. I want you to hear that. Mina ngisebenza ngomoya. I work through spirit. Ngoba uNkulunkulu ungomoya. Because God himself is a spirit. Ungaba umfundisi la. Could be a pastor, you're present here. Khona umbuzo engobuza The kuwena. question that the prophet is going to ask to you. Awazi umbone uNkulunkulu. Did you ever see God? No one la. Akekho. Noma ungathandaza kanjani uthi ushaye phansi akekho kwambona. No one has ever seen the configuration of uNkulunkulu God. usebenza ngezithunywa God is phakathi using kwabantu. messengers among the people. Unezithunywa zakhe. There are messengers. Uyambona nguphi namhlanje? See the prophet now. Lo muntu owayengcolile Person used to be dirty, engenalo ngisho isent filthy, empty pocket. lo oyimi.
The one in our presence owayengenayo indawo did not yokuhlala, have a place to sleep, wandering. owayelala On eshelter. sleeping them pemene. But today, Namhlanje. namhlanje, Today. ngimi kuphi? Where I am today. Ngagcina ku standard Also, 3 my level of education standard 3. esikoleni. That school. Kodwa ngoba ngathola lento kamoya, This spiritual man thing. sengibuya ngisho phesheya I'm kwelwandle. from abroad. La ngangacabanga ukuthi I ngofika cannot khona. imagine myself to go there. Ngoba uma ukumoya, If you are in the spirit, uma uhamba nabantu bakini bakamoya, akukho la ungeke ufike khona. nothing you cannot go. You can reach anywhere. Mina ngumuntu kamoya, I am the spiritual person. ngihamba I nezithunywa, go with messengers and mediators. ngihamba namathonga I go with akwaqaba, ancestors of the Xaba pedigree. ngihamba ney'ngelosi I go with the zakwaqaba. angels of the Xaba lineage. Lalani, njengoba ngila, Listen, as I'm here, angihambi ngedwa. I'm not alone. Kunabantu ongababoni There are abaseduze people kwami. that are invisible around the prophet. Okuyibona abangenza ngaba People that yilento make the engiyona. prophet to be whatever it is now. Obani? Who are those people? Ngiyazi ukuthi uyafisa I ukubazi. know you want to know who they are. Lalela la, Listen, ngifuna ukuthi ungibheke kahle. look at the prophet thoroughly. Lapho izihlobo When sezingilahlile, the relatives ran away, ngingenandawo yokuhlala, wandering, ngilala eshelter. sleeping there, Pemeni. Umfundisi ekhona Pastor was wase-shelter, president there, shelter, efaka amasudu, with some clean suits, ekhuluma ngensindiso speaking with kithi. saving to us, being saved. Mina ngilala phansi, I was sleeping on the floor. down, Phansi. ngine-underwear, Wangaphansi. eyi-1. Okukodwa. Ngidla ukudla okubolile oku-expayile. Decomposed food. Ekhona umfundisi The pastor nebhayibheli. was present with the Bible. Kodwa ngise-shelter, When I was there, layelani ma-Afrika, listen, Africa, kumnyama ezweni, very dark on earth, planet kumnyama Earth, ezweni, very dark on the planet Earth. niyahlupheka You are ezweni lenu, suffering on your land. You nizigqila, are slaves. nokhokho benu baze bafa, Predecessors that died. bafika abamhlophe, And the whites arrived. bathatha konke Took kwenu. everything from you. Ziphi inkomo Where zakho? are your livestock? Uphi umhlaba Where wakho? is your land? Kuphi okungokwakho? What is everything of yours? Ubani ohlala Who's emkhukhwini? staying there lone shacked? Ubani ochitha Who's igazi? there spilling the blood? Ubani Who's oreyiphayo? udlwengula? Ubani Who's obulalayo? killing other people? Uma-Afrika. African is responsible. Umuntu onsundu. African is responsible. Konakelephi? What went wrong? What transpired? Kulahlekephi? What is lost? Day and day, Zonke insuku, abesifazane women bayabulawa. getting killed. Day and day. Zonke insuku, Abantwana children bayabulawa. are getting killed. Day and day. Zonke insuku, Ingane 6 years. 2% Ziyadlwengulwa. getting raped. Konakelephi? What transpired? What went Yini wrong? elahlekile What is ema-Afrika? lost to you Africans? Kumele ngikhulume I iqiniso should speak the truth. I ngaphambi kokuba want ngisize. to help you first. Ngoba ngoba ula vele I ngizosisiza. should help you. Le nkinga yakho nayo problem. izawuphela To namhlanje. an end today. Izawuphela To an namhlanje. end today. Izawuphela To an namhlanje. end today. Izawuphela. To an end. I Ngiyaprofetha. prognosticate. Ngoba nami ngathola isiprofeto. And prophecy. La Listen. ngikhuluma iqiniso I linjalo speak the la. truth as it is. Angisile la Not ukuzoncetheza come la. to come beat about the bush. Angisile I ukuzokhuluma did not come to ngencwadi la. prognosticate about the theology. Ngizokhuluma mina I come to ngoNkulunkulu. speak about God himself. Ukuthi uNkulunkulu God ukhona. is present. Kodwa abantu abamboni People is uNkulunkulu. invisible to the people. Ene abakuboni You ukusebenza see whatever, kaNkulunkulu. how he works. Ngithi mina I say, ngangilele phansi. I was sleeping on the floor. 12 ebusuku. Midnight, 12, midnight, Ngo-12 ebusuku midnight. Horele shum nambi. ngilele phansi. Sleeping on the floor. Ngidliwa Till zimphungulu. by the box. Ngise-shelter. Empemene. Kungekho ozayo No emndenini. one attending the prophet. Ngangihlala eJoburg. I was there, Goli. E-shelter. Empemene. Ngilala phansi. Sleeping on the floor.
ekhona umfundisi pastor was there wase-shelter of the shelter. owayeze Who epulpiti should stand over there? Who ezosiduduza come to comfort us? ashumayele To preach to us. asiduduze To comfort us. umfundisi Who osindisiwe is saved? kodwa Yet, ufuna ukutshela I iqiniso want to tell you the truth. 12 o'clock Midnight, horale shum nambe. ebusuku ngilele Midnight, when sleeping at night. Kwaku-12. Midnight, horale shum nambe. ngaphupha I had a dream. lalela la Listen here. uma umuntu If you are a human, kumele uphuphe you should mawulele dream when you're ma sleeping. If you ungasaphuphi don't dream anymore, there is a problem khona inkinga. and iphupho Your dream kumele ulikhumbule must be recallable. Ngoba in the morning. uNkulunkulu Because God owakudalayo who created you, uyakhuluma He will kumuntu speak to a person umuntu who anganaki can not pay attention. la bantu belele Those people who ebusuku are sleeping at night Uyakhuluma. who are speaking Ephuseni. through a dream. la ngiyadabuka ngoba khona abantu abavele People balale are sleeping. umuntu avuke ekuseni Wake up akaboni in the morning, lutho cannot visualize anything. noma ephuphile You uyakhohlwa can forget about the dream. kukhona abantu ababusiswa ngephupho bavuke sebekhohliwe bese isibuso sabo siyalahleka ngoba abasasikhumbuli Because they ngephupho cannot recall their blessings. ngifuna ukukhuluma la ukuthetha la Speak, mlinganisha. uyangibona You namhlanje see the prophet. uma ngila Even in the presence. angisini Did ukuzopretenda not la come to kulinganisa. angikhulumi lapha ngomfundisi wejazi Pastor man with the garment and angikhulumi all. ngomfundisi weBible Pastor school with the theology ngoba thing. noma ungaba namajazi All garments, kungenzeka ukuthi the unamajazi heavy awaziwa garments. ngale Yeah, they are not waziwa la registered ngamajazi wakho wena People njengoba are ula As we are here. ungaba umama wesivatho What are clothing and injani inhliziyo yakho How is your heart? injani inhliziyo How is yakho your heart? abanye abantu bathakatha ngazi ingubo lezi zesonto Through uniform. bangena emzini abantu ngazi izinto zesonto bathakatha ngazi izinto zesonto With the uniform. uzongivumela msho lapha nje uke waphoqa umama wesambatho The uniform woman has embarrassed you at one stage. okhomba ukuthi uNkulunkulu Means God. into ayidinga kubantu what it inhliziyo is a heart only. amandla power ithunywa zabo They are messengers. masiphakame njengamanje Them rise up. zonke izifo All the elements abavaliwe they are locked ukusuka emakhaya from home. ngiyafuna njengamanje I'm opening now. wonke umuntu okhona la Everyone is present. abaneyiphosa abayiphakame Give them, let them rise up. abaneyiphosa abayiphakame Let them rise up. abaneyiphosa abayiphakame Rise up. abaneyiphosa abayiphakame Rise up. abaneyiphosa abayiphakame Rise up. abaneyiphiwa iphakame naye lento esibelethoyi The womb. naye lento okhaleni lakho The womb. The womb. emahlombe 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 iyanyakaza iyanyakaza lento abakufakayo iyanyakaza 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 nanjalo inyoka ngibambile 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 Listen, fellow. laba abaphansi People that have manifested khona izinto ezizokhuluma kubona are things that will speak within awubuthe le ngane la the child, please. le ngane la ibuyisa ngapha Child. Ibuyisa ngapha kancane. give child. Bring to the prophet. ibuyisa ngapha ayise ngapha Let her come this way. gada ngemuva lapha Be careful behind her. khona into ezokwathi Support. gade lapho ngemuva Be careful behind her. Something's Gade about to ngemuva. happen. beka mntlamba Look at the prophet. emehlweni Look at the amandla prophet. awehlele phe kwakho Power must descend upon you. umgade ngemuva Be careful Nazo. behind her. yes shaya ihlombe Give a round of applause. le ngane ihamba nobani uwe mama Is it you, lady? nawe futhi yabona ukuthi You also. usetshenziwe Something is done. against- ubuphalaza lapha You were vomiting. ubuphalaza You were vomiting.
Ngizakusiza ukuthi I ngisize shall baba. help you, so help me, Ngisize, Father. Baba. Uthi ngincede mprofeti. Help me, Ncede prophet. prophet. Ngivulele mprofeti. Open. Vulele, Ngizakusiza. I shall help you. Nathi yasha. Nathi inyoka. Nathi inyoka. It's a snake. It's a snake. Nathi inyoka, it's a snake. Iyanyakaza. Phela. Iyanyakaza. Nathi inyoka. It's a snake. It's a snake. It's a snake. It's a snake. Yasha. Lekuphophulapha. It's a snake. Lengane bayithatha le. Nathi inyoka iyasha. Yasha. Yasha. Shall help the child there. Awubusi intambo yami lapha. Busi intambo yami. Please strip off Busi the intambo yami. prophet. Strip off a prophet. Please bring it. Ngizoyisiza. I shall help. Mama ngizoyisiza yeso. Shall help. Lady. Shall help. Ngizoyisiza. Help me. Uzobona ngizomfaka intambo uzophila khona manje. She will be delivered right now. Lenyoka lengane ihanjiswa nenyoka. Serpent, Baba usomandla you are ngibopha yonke le powerful, moya. tying all the spirits. Wena ntambo ungabi You intambo. mustn't be an ordinary strip. Zulu lemfihlakalo. Confidentiality of heaven. uNkulunkulu wamakhosi akithi God ohlaba. of our kings read. Wena uNkulunkulu wase God of Afrika. the Africans. Zulu eliphezulu. Roll it down. Amanye amazulu eduma Roll it phansi. all below. Dumandumane. Roll it down. Moya wenyoka. Moya wenyoka. Moya wenyoka. The serpent. Kahle ke mfake na intambo. Put it Uzawubona on khona now. manje. See now what will happen. Ha? Nisongathani? What are you coming to do? Nisongathani kulengane? What are you doing? It's to our her? son. What are you doing to her? Baba. Nisongathani la? Roll it. Uyambulala? You're killing her. Nifika nini la? When did you arrive? Nifika nini? When did you arrive? Kade. Long time. Kade. Long time. Nifaka obani? Who put you in? Nifaka obani? Who put you in? Ya? Zombulala. You want to kill her? Out. Baba. Nyasha. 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 Habari. Habari. Get out. Habari. Run away. Habari. Get out. Puman. Get out. A swing. I put my boy. Let it go out. Spirit. I put my swing. Let the spirit go out from the stomach. I put my swing. Let the spirit go out from the I stomach. put my swing. Let the spirit go out from the stomach. Yasha. Bang. Yasha. Bang. Out. Baba. Out. Boom. Out. Baba. Out. Boom. Natsakia pum. Get it out. Natsakia pum. Departing. Natsakia pum. Going out. Natsakia pum. Departing. I promise. Let it go out. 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 Natsoke. That Natsoke. is it. Natsoke. That is it. Natsoke. That is it. 1, Go. 2, Go big. 3, Go ta. 4, Go. 5, Stand. Go 6, to. 7, Go kombe. 8, Shaka lombe. 9, Shaka lolo. 10. 10. Yes. Yes. Awebo. Come, Tadam. Come. Oh, zakum prophet. Come, Isakim. Come to Isakim, the Tadam. prophet, my child. Isakim. Come to the prophet. Isakim uphilisiwe You namhlanje. are delivered today. Come. Oh, Uphilisiwe namhlanje Yesu. you are delivered today. Ashayihlombe. Give a round of applause. Ashayihlombe. Uphilisiwe. Give a round. You are healed. Sit down. Delivered. Abohlala Get phansi. seated. Get Akudume seated. ihlombe, akudume Give ihlombe. a round of applause. Zonke izidalwa usamazami. All the messengers, water, Amanzi. please, water. Give it to the Amanzi. prophet. Zonke ithunywa. All the messengers. Zonke asikhulume. Let them speak. Asikhulume. Let them speak. Asikhulume. Let them speak. Zonke ngiyageza. Oh, I'm washing them. Abaneyiphosa abayiphakama. Lift them, rise up. Abaneyiphosa abayiphakama. Let them rise up. Obani abala. Oh, yeah. Obani abakule mzimba. Oh, in this body. Amathonga awakhuluma. Ancestors, let them speak. Amathonga awakhuluma. Ancestors, let them Amathonga speak. awakhuluma. Ancestors, let them speak now. Ngivula iphosa abo. Opening their gifts. Ngivula iphosa abo. Releasing their gifts. Ngivula iphosa abo. Releasing their gifts. Ngivula iphosa abo. Their gifts. Ubani la? Who's in here? Ubani la? Who's in here? Uba wena, ubani? Who are you? Ubani? Who are you? Ubani? Who are you? Ugogo wakhe. Female progenate. Ugogo wakhe. Female progenate. Ha? Nifuna nginezeleni? What do you want? What do you want the prophet to do for you? Nifuna nginezeleni? What do you want the prophet to do for you? Nifuna ngimezeleni lo mntwana? What do you want the prophet to do for the child? Nifuna ngimezeleni lo mntwana? What do you want? Ona izitha nazigcwelela Eh. ziyamshisa.
abafuni ukuthi aphumelele ngempilo. Nifuna ngimsize ngani? Ngimthumele kuwe. Can I help her? Azi ukuthi uzothola ukuthula. Enhlizweni yakhe akunakuphumula. Umthumela kubani? Who is sending to? Umthumela kubani? Who is sending this one to? Abakhipha lokugula ekhaya kwakhe. Abakhipha ukugula kule ngane. Abakhipha ukugula kule ngane. Yeswa kumuntu ongasekho He's lo. a deceased person. Laba bantu enithi nina You amadimoni. call them principalities. Bathi bona bamthumelela. They send the child to the Nifuna prophet. ngimese lana mntwana? What do you want the prophet to do for Ngada you? lo mntwana. Ha? Ngada le ngane yami caba. Ngincede. I must help her. Basivalile. Ha? Isithunywa. Nesithunya basivalile. Messenger. Lethi ikhandlela eliyelo. Oh, Elkanda, please. Cabavula lesithunywa. Mfose kancane mbambisela ikhandlela. Burn it now. Gogo ke babanali ikhandlela gogo. Hold it Kahleke. now, grandmother. Thula ke sesiyamkhanyisela ke Still, manje. we are burning Thula ke uzobona ke sikhanyisa isithunywa sakhe. Buthi the mentshisi. messenger of hell. Thula uzobona ke. Hold Bambe the- sikhandlela, bambe Let sikhandlela. her hold the stick candle. Bambe. Let it Namhlanje hold it today. ngithi khanya kuye I isithunywa say, sakhe. let there be light now. To Wena ohamba naye you with her. ngingumprofeti, I am the prophet. ngiphiwa amandla, I'm given the power. ngivula isithunywa I'm sakho. opening her message. Asiphakame njengamanje. Let it reach Nasi isibani ngiyakukhanyisela. light. I'm burning for you. Akhanya. Let there be light here. Bekubhopha. Bayaphila emakhaya. Amathuna avalekile baba. Ngale khandlela siyabonga mprofeti. Siyabonga baba. Uphilise nabanye. Ngoba la kokuqala baphilile Uphi umfazi baba? Where's the Wi-Fi? Baba, something wrong. Khona Baba, ungahambi kahle. baba uyaqala ungibona? This is the first time I see the prophet. Baba, Ngokubona iTV. kunento wena baba eyenzakala kuwena. Something transpired against your life. Uthi uNkulunkulu angikutshela. God says I must tell you. Wena baba une problem enkulu A great Kakhulu problem. ikhona. Inkinga. ekubambile. That is inflicting you. Number 1, Okokuqala. umuntu wesifazane ngeke azahlale kuwena. A female Nalelo will gama run away. ngalithola baba. Ngalithola lelo gama. Awuqala ukulithola. It's not a first Ngicela time. ukulithola. Unayo umfazi? Do you have a wife? Anginayo. Ngathatha bahamba bonke. Bahamba bonke. All ran Uthathe away. kangaki? How many Like times? 3. Kayi 3. Ake Kathathu. siyaqala ukungibona. It's first Uyaqala time I ukukhuluma nami. see Dr. X and speak Uyazi to him. ukuthi ngiboniswa You yini? see, why this thing is Angazi, transparent to me? Kunomuntu wakini ongasekho. Person of yours. This Omkhulu. is the Kodwa lo muntu into predecessor. engixakayo What is wayesebenza He ngemithi. was using herbs. Wayephatha amakhambi emithi lo muntu uyithonga lakho. He's Uthi ancestor. angikusize He ngoba says, wena baba "Help you." wasetshenzwa Something wena. is done, is inflicted. Ukuthi into umuntu you. wesifazane The woman has angahlali. run away, Nawe away. sewuhambile You unowufuna kodwa consulted manje seeking akulungi lutho no namanje. assistance up until now. Nginamanga. Am I lying? Akulungi lutho baba. Wathi ngisize baba wakho umntu la. Size baba. Wathi ngisize baba. Hold me, Size Father. baba. Wathi ngisize mprofeti. Hold me, prophet. Wathi ngisize Hold mprofeti. me, prophet. Lalani Listen. kunabantu abakhona People la that are present. into zabe ingalungi ngenxa ukuthi basetshenziswe. Something is done against Lala them. wena. Listen here, fellow. Msukulala. Do not sleep. Abantu abalali la People ngaphandle. don't sleep. Bahambela wena. They are consulting for you. Kunomuntu wakini wena baba Yours, Yebo. Father. oseduze kwakho He's next to you. Ongasekho Right now. emhlabeni. He's a deceased Yebo, person. othi kumele So I ngikusize should help you. Size baba. wena baba Oh, namhlanje. Father, today. Size baba. Funa ngikusize ngoba Let's umdala help una you. how many years? Minyaka emingaphi? 69 years baba. 69. Yebo. Bangaka abafazi How asebehambile? many wives left you? Bonke nabantwana bami bahambile abakho kimi. Bangaka abafazi asebehambile How ku? many wives left you? Bayi4 baba. 4. Abane. Hayi ngizokusiza baba. Wathi Shall I help ngisize you, baba. Oh, my Size Father. baba. Wathi ngisize baba. Oh, my Size Father. baba. Imanga nyawo baba. Be upon your feet. Uhlalaphi? Where do you stay? Dale number 2. Baba. Father, Ngibona lala baba.
kunomuntu wena baba Human oseduze being kwakho next to you, uyangizwa ongasekho a deceased Yebo. person. ikhona into ayikhalelayo Something is complaining. kodwa about esimoyeni in wena baba spirit. Yebo. ngibona abantu emva kwakho abazokulandela kodwa bazobe umuntu ozobavumela ukuthi benze lento abafuna ukuyenza baba ngibona imoto unayo imoto Do you have a vehicle? Yebo ba. unayo imoto Do you have a Nayo car? imoto ba. ngibona imoto baba I see the njengamanje vehicle at the Yebo, ba. moment. baba uyazi egoli Do you know Joburg? Kuphi? egoli uyazi Johannesburg, Paul do you know? Kuphi ba. ejobek uyazi ejobek Johannesburg, do you Joburg. know it? ya Angikwazi. awazi Not Awazi. yet. kunabantu basegoli People ngibona from imoto Gauteng see the vehicle. kunabantu abakulandelayo Some people basegoli after you from abafuna Joburg, ukuthatha they imoto want to steal your unemoto car. baba Ngile Do you have a moto ba. car? thank you Yo. Yebo. wathi ngisize baba So hold me Size fast. ba. ngisize baba Size ba. wathi ngisize mprofeti So hold me Size fast. prophet. yeah baba Listen. Size ba. kunabantu abasegoli People imoto yakho from izohamba iye Joburg, egoli the vehicle will be taken to kodwa Joburg. kunabantu abakulandelayo ngoba uma ngidlula la kunomuntu oseduze kwakho Next to you, wakini ongasekho family Size member ba. ohamba nawe who's with you, olokhu evimba to ukuthi lento protect you ingenzeki not to happen. uyambona lo baba lo You see the father lo there? baba lo The father. sengishilo I've already said it. ngeke baze bayithathe imoto yakho cannot steal your car. come nanka amafutha There is all. ngivimba izitha zakho I'm namhlanje stopping all your enemies. bonke abakuzondayo bekhuluma They ngawe to ababuye criticize kuwena you. bahlambuluke Let them come back and confess. ngithi ngiyakubusisa I'm namhlanje blessing you today. la uhamba khona Wherever you are going. abakufunayo Know abangakuboni that after you, you must be invisible. noma uphakathi Among emotweni them inside mawube the car, kwangena emotweni you know, get namhlanje inside the car abafuna today. ukuyithatha If they want to abangabonakali say bonke that ngibafasa izandla ngenyawo namhlanje binding their legs and hands today. Size ba. Size prophet. Size ba. njengamanje mama Right now, lady. khona umuntu njengamanje Human being, osophambili very busy, staring. iy'lwane sezile zamtshela ukuthi wena ula Told him that you are present. but manje njengamanje The bafuna moment ukwenza i-accident They want to do I-accident ingozi. embi. Very fatal one. mama imbi le Oh, accident this one is very fatal. ngoba ngibona indlawu I see some ngibona jaws. imoto iphenduka. I can see the vehicle capsizing. iphenduka Vehicle bese capsizing ngibona now. imoto Then iphela people getting bese ngibona beyond kuzimoto repair. yosizo Then other bese assistance. ifika isika imoto They can't ngendlawu do it like these jaws. kodwa kusezokwenzeka It will not happen anymore. baba uhamba ngemoto ngoba ula Are you riding a car? uphi lo nihamba naye Who are you with? lo hamba naye keze la Person, occupant, please go in front. ubani odrivayo Who's the driver? uwe Umqhubi. uwe futhi Oh, thank she's you the one, Gabo. thank you akuduma ihlamba akuduma Have ihlamba a round of applause. akuduma ihlamba akuduma ihlamba wozalila no two Umprofita, nobabili. come Oza. come Izan phaya. wozani kimphezulu Go to the prophet. ngoba khona i-accident embi ngabo kumele That ngiyivale is la very fatal. The prophet must do something to stop it. sengathi ungasho ukuthi abathakathi abahambe namhlanje zonke izitha ayihambe namhlanje ubumnyama bahambe namhlanje sengathi ungasho uthi wena uthi dede slingo dede slingo dede slingo Leave me alone. ngivala ithuna I'm closing the grave. zonke izitha zakho All your ayishabalale enemies, mam let them vanish. nakho ke nazo beka umbhobho kuyi Mike Yeah. against her, please. ya nazo-ke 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 nanka amandla ehlele phe kwakho Upon you. nanka amandla ehlele phe kwakho Upon your nazo-ke disciple. uyaqiniswa nawe We are empowered. Uyaqiniswa We are nawe. also getting empowered. uyaqiniswa We are nawe empowered. uyaqiniswa nawe We are empowered. yes uyaqiniswa We are empowered. uyaqiniswa We are empowered. nanka amandla The power. ya uthi kudala bemthuma bethi akeze kuwe engezi dala bemthuma kudala Time for bemthuma quite very bethi long akeze time. kuwe sokubona engezi why kade ningezi Why you are not coming? kudala nifuna ngimenzeleni What do you want me to do for her?
Umbule mahlo a bona rapelle batho. Ucela Ke mo ruta unikeze bazalwane. amandla. Rapella Ucela batho bene unikeze dilo tsa ba di amandla. tsamaye gabotse. Yeswa Can you lala hear that? O lekegile mo ntšhentele mo mmeleng wa gagwe. Uthi kuzinto zimbophile emzimbeni wakhe. kukhuluma umuntu ongasekho A la deceased person is speaking. Ke ile ka mo roma. kudala lemthuma Been sending her for quite very long. ubani omthuma kuye ubani kuyena Who's sending her? Ke nna tatemogolo wa gagwe le koko wa gagwe. Ugogo wakhe. ugogo wakhe Who grandma? Ke nna namudi ke ngaka. Ke ngaka. Ke ngaka Uthi sithupa. uyinyanga ugogo wakhe. Ke nna le tshube. umkhulu wakhe Who grandfather? Ke nna le tshube. Both of them. nifuna la Listen. Mbulele boprofeta. ya uthini Mbulele boprofeta. O rapella batho. Ngivulele. Empa ga bula ga gabotse. Ngizakuvula. O na le Shaya ihlombe. tshwano. Really, I'll open you. Give a Zakful. round of applause. Zakful. I'll open you. Zakful. I shall open you. Zakful. Shall open you. ngizakuvula Shall open you. ngizakuvula Open you. ngizakuvula Shall open. ngizakuvula Shall open. ya khuluma Khona boprofeta ka nnete. Ke gala a tsamaya. O O thini? tsamele mafase. O shetse a tswa bua le Uthi wena Nigeria. ngempela yini umprofeti? eh Uthi ungumprofeti ngempela yini? ya imina umprofeti I am the prophet. bekumpopho ya Mutusha. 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 ya Mutusha. Mncede. Mutusha. Mutusha. Ngizakusiza. I shall help you. Bapeshe matla. Ngizakusiza. I shall help you. Mutusha. Mutusha. ithi Mutusha. sisi ngimsiza ithi Let me ngimsiza help. Let me help. suka ngapha sisi Leave la her alone. Let us sleep. Let us sit down. ka Jehova usibonakalise yehla mlilo yehla mlilo usibonakalise yehlamlilo kaJehova usibonakalise yehlamlilo siyakuvula We are opening. siyakusiza We are relieving you. siyakukhanyisela We are illuminating. ngiyakuvula namhlanje Opening you today. ngivula isipho sakho Releasing your gift today. asiphakame asiphakame Let it rise up. asivuleke Let it open. asivuleke Let it get opened. siyavuleka Open it. siyavuleka It is opening. siyavuleka It is opening. siyavuleka Letting release. naso-ke There is it. naso-ke There is siyavuleka opening. ya Letting release. yes Naso-ke. naso-ke akuduma ihlombe Give a round of applause. naso-ke sivuleke Release. naso-ke sivuleke Opening. naso-ke sivuleke There is naso-ke sivuleke getting released. naso-ke sivuleke Getting released. Re a leboga. Re a leboga. Re a leboga. Ona ga taba. Moshimane ga taba, re a leboga. Hold it now. ungaligezi ikhanda namhlanje Don't wash your nonke head nilapha today. All of aligezi you, ikhanda you namhlanje don't wash your head today. ikhanda uzoligeza kusasa ekuseni Next morning you can wash your scar. Head. baba ngicela ukuthi ubaphakamise Please elevate them.
lapha Father, baphe yeah. amandla Empower them. baba ngibanikeza amandla ngichitha Empower izitha them. Defend emabandleni the wabo enemies. awaphakanyiswe Enemies, let them get elevated. ngicela ingelosi I'm for an angel. ihlale kubona ngibiza abantu I'm calling all the congregants to come to the church. thatha lokuhamba loluthwale baba thwale Black bambe pot kanje upon the skull. baba ngiqoqa I'm collecting zonke izinto zakhe all his matters. ngiqoqa izinto libambe baba libambe ngesandla baba libambe baba Hold it, Father. bamba ukhamba mkhulu Black pot. Hold it now. nawe futhi libambe You must hold it also. ngiqoqa umsebenzi owebandla lapha kwakhe Business of the congregation upon this one. ngiqoqa umsebenzi webandla Collecting congregation, I'm organizing qoqa it. umsebenzi webandla Organizing the work Qoqa of the umsebenzi webandla. congregation upon this one. qoqa umsebenzi webandla Organizing the Qoqa umsebenzi congregation webandla. work. Congregation's work. akabusiswe Let him be blessed. akabusiswe Bless him. akabusiswe Let him be blessed. akabusiswe Bless him. makabusiswe Let him be blessed. makabusiswe Bless him. makabusiswe Let him be blessed. akabusiswe Bless him. akabusiswe Bless. makabusiswe Bless him. hambani-ke inkosi nibusise God bless you. laba bantu baba These people, Father, ukuze for bakholwe them to understand and Igama believe lakho. through your name, yenza umsebenzi do the job. You that are present, siphihliza we are ukhamba destroying the black pot. olwamaphupho amabi The black evil kunabantu dreams, abathi mabelele people are ebusuku sleeping at night here. bavakashelwa amaphupho amabi Visited by nightmares. abanye Some baqinyeke are strangulated. abanye bakhohlwe Forgetting. okay ngiyaqala manje I'm commencing now. 9 9 Kikisa! Halalisa! Zonke inkamba ziwile. All the block pairs are destroyed now, demolished. Hey! Ukhamba labathakathi Black parts of the wishes, ebebevalwe ngisho abantwana even the children there. namhlanje kuvuleka So ibeletho ngalolu the khamba hopes are released through this. abaneyingane ivaliwe engatholi imisebenzi Carry jobs. mayifonelwe zibizwe namhlanje today. wena ophethe impahla zengane yakho iphakamisele phezulu Clothes of your child. ingane yakho iphuza utshwala idla ama-drugs idla iwunga uma ungayiphethe impahla uphakamise izandla phezulu Lift your hands for your children. unengane edla iwunga phakamisela phezulu Lift them up on drugs. Lift up your hand. ngiyakunceda I'm helping you. ngiyakusiza I'm helping you. ngiyakusiza I'm njengamanje helping you right now. le ngane yakho The child of yours. esesipotini njengamanje When you push le ngane yakho child of yours. igama layo His name. laziwa wena Not by yourself. laziwa uwe baba somandla You Lord Almighty. unengane njengamanje Child right now. edla iwunga unengane njengamanje elala esipotini edla ama-drugs ngiyayibisa njengamanje ngamandla waphiwe Power vested to the prophet. ngiyayibisa njengamanje Calling the child. ngiyayibisa njengamanje Child. ngiyayikhulula I'm releasing her. mayiphume laphaya mayiphume laphaya mayiphume lapha The child quit. hey phakamisa i-ID phakamisa umhlabathi wasekhaya phakamisa umhlabathi wasekhaya phakamisa umhlabathi phakamisa ikhadi lasebhenki wena ophethe amaphepha welotho aphakamise
wena ophethe amaphepha emncithela phakamisa Competition, Lord, to lift them up. baba somandla Almighty God. okungenzeki kubantu Possible to the people. kuwakuyenzeka Jehova It is possible, God. kuwakuyenzeka Jehova Oh, should I njengamanje to you? ngiyakhulula njengamanje Releasing this imali monies. ngibusisa umhlabathi I'm blessing the soil. ngibusisa umhlabathi Blessing the soil. ngibusisa umhlabathi Blessing the soil. ngibusisa umhlabathi Blessing the soil. ngiqosha imimoya Chase away evil spirits. ngiqosha imimoya kulo mhlabathi Evil spirits in the soil. ngibusisa amakhadi asebhenki Can't open the banks. ngibusisa ama-CV Blessings, bazofuna umsebenzi. ngibusisa ilayisensi Drive, I'm blessing them. iy'mali engaphumi These that are blocked and jammed, ngiyayikhupha namhlanje I'm releasing them. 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 ngiyakubusisa nawe khona kule ndawo You are present here. ngiyakubusisa nawe khona You wherever you are. makwenzeke lento oyifunayo njengamanje Whatever is your desire happen. makwenzeke lento oyifunayo njengamanje Desire materialize. ngiyakubusisa njengamanje I'm blessing you now. awubusiswe Be blessed. mawubusiswe Be blessed. mawubusiswe njengamanje Blessed right now. awukhanyiselwe njengamanje You be merited. imali engaphumi mayikhushwe Now let it get released. ngehlisela isibusiso Such a blessing. abafuna umsebenzi Look for a job. makuvuleka umsebenzi Let's get jobs here. ama-CV Bazofuna umsebenzi. odlala umncintiswane makayibambe Let them win. ngehlisela isibusiso Blessing phewakho upon you. ngehlisela isibusiso phewakho Blessing upon you. ngehlisela inhlanhla phewakho Truth upon you. makwenzeka isimangaliso Let the miracle happen. amandla amandla kamoya Power of the Spirit. sebenza moya Functional. sebenza moya Work now. sebenza moya Work now, Spirit. sebenza moya Functional. sebenza moya Must be functional. sebenza moya Operate. sebenza moya Operate. sebenza moya Operate. sebenza moya Operate. sebenza moya Work now. sebenza moya Functional. akwenzeke baba ngiyabonga Thank you, Father. ngibonga ubufakazi Testimony. engizobuthola ngibonga isibusiso Blessing. abasitholayo namhlanje mabakhululwe mabakhululwe makwenzeka isimangaliso makwenzeka isimangaliso makuvuka imisi abangasebenzi bathola imisebenzi ngishiya isibusiso phekwabo ngishiya isimangaliso ngishiya isimangaliso ngale nkonzo ngibisa iy'thunywa zikamoya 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 akehluleki ungubaba wethu akehluleki ungu-ayikho ungayikho ungu-ayikho ungu-ayikho baba simakade Almighty, eternal God, busisa isizwe sakho bless your nation. ngibanikeza isibusiso Give them blessing ukusuka emakhaya from home where they come from. mabengena endaweni abahlala When they kuzo enter where they stay, zonke izitha all ishabalala the enemies must vanish. ngibanikeza ingelosi Power enamandla them with powerful angel. ngibanikeza ingelosi Power them yokunqoba with power and victory. ithi ncede baba So will me, Father.
ithi ncede baba Heal me, Father. akube njalo baba Let it be, Father. ithi ncede baba Hold me, Father. ncede baba Heal me, Father. akube njalo baba Let it be, Father. ncede baba Heal akube me, njalo Father. baba Let it be, Father. ncede baba Heal me, Father. akube njalo Sanibonani maQhawe. Ome lapha mkwenu uAnatla mama umama Mathibela. Ngicela ukubingelela umprofeti wethu Dr X. Ngicela ukubonga lokhu ingilozi yasenqabeni ingilozi kaProphet Xaba engenzele kona. Ngifike lana ngo2021 kinenkinga emsebenzini ngiqoshwa. Uprofeti wangibeka izandla wathi kimi ungesabi. Ngabuya after some days ngathi prophet manje sengithole i-outcome ye-case bengibhekene nayo bathi I'm dismissed. Wathi kimi ungesabi. Ngabuyela futhi emsebenzini up until today ngisasebenza kwenye ama department. Ngizobonga futhi nokuthi le moto bengihamba ngayo mangicala ukuza lana beyincane namuhla ngihamba ngemoto enkulu. Ngiyabonga. Sanibonani igama lami ngumzwendoda Nkosi. Ngithi ngibonga ubaba uXaba kukho konke akwenzayo. Kwenzeka isimanga sokuthi ngathi ngisekhaya ngafonelwa ngabizwe emayini eGloria ngaphandle kokufaka iCV. Kwaqhamuka nje umlungu wangifonela ngiyegudini eThekwini. Wathi angifike Monday eofisini ngikaze ngifake iCV. Ngathi mangifika kwathiwa no ngakhuthunyelwa kwi-medical. Engishoyo ukuthi ke bafowethu simbonge umprofeti uXaba sihluphekile. Ngiye ngafika sisemvunzini. Khona ke into engiyibonile ke ngoba kade ngikhona. Bengiqala ukubona abantu abangasekho ukuthi makuthiwa kabekho ekhaya basentabeni bahlala kanjani noma baphila kanjani. Ngiye ngabona kubuhlungu nokubuya kwabo babuye emanxiweni la bahlala khona isingekho izindlu ukuthi uyasebenza uDr Prophet akasilekelele. Ngiye ngambona ke nami uqobo kunalenduku le umkhonto wakhe enginikeza yona la sisebenza khona. Ngithi ke angibonge uNkulunkulu amsize kukho konke akwenzayo. uNkulunkulu amlekelele. Siyabonga phile azakhokhobe. Sanibonani maQhawe asenqabeni igama lami nguNkuleko wakhathi ngisuka eThekwini eNtuzumu. Ngizobonga ubaba umprofeti efike eThekwini wangisiza wangiprofethi ukuthi ngizoboshwa. Kunecala engangade ngilivulelwe ngingazi kodwa mina ukuthi ngivulelwe icala ngihleli ngaze ngathola ngayo ubaba. Wathi sehambile aliphelanga isonto ngafonelwa umseshi icala lami wangitshena ukuthi amacala bengibhekene nawo asephelile. Angizange ngiye enkantolo angizange ngithathe ngisho ama fingerprints. Ngicela ukuthi ngimbonge kakhulu ubaba and enye into angisiza ngayo wangithandazela wangisebenza ubaba. Benginanenkinga ukuthi ngiyaphuza ngabe indlela zasebusuku. Ever since ubaba ngibeka isandla utshwala sengiyamnyanya ngisaphuza. Ngiyabonga kakhulu ubaba. Sanibonani maQhawe igama lami nguNompilo ngwangobese. Ngizobonga ubaba umprofeti uXaba ngeThursday yange 17 November. Wayethe baba sisho konke esikufunayo. Mina benginesikhathi ke ngingayitholi maQhawe umsebenzi engangiwufundelile. Kodwa ngalo lelo langa lelo ngila ekhaya ngisaqeda ukukhuluma kwangena i-email yangibiza maQhawe. Angizange ngenziwe ngisho interview ngikhuluma njengamanje ngiyasebenza. Ngiyabonga.